Assalamu alaikum. Ukuthula makube kini nonke. Alhamdulillah. Udumo lonke lumfanele uAllah, umdali weinsuku, umenzi wezinto zonke. Umdali wakho konke ukukhona emhlabeni. Nasemazulwini ayisikhombisa nakuwo wonke umhlaba esiphila kuwo. Bafowethu, lokhu sincengile njengani zakwethu. Into enhle nengichazayo nengijabulisayo ukuthi abantu bakithi manje amehlo ayavuleka, ingqondo ziyavuleka, bayalibona manje iqiniso. Lokhu sizamile nje bafowethu. Bafowethu, bomama, nginicela lento ngingakayikhulumi. Cela ningangithuki tu. Ngiyanicela bomama, ngicela ningangithuki. Akumina bukani ngani zakwethu bukani. Akumina. Kodwa lokhu ngenzela wena mntana sekhaya. Ngenzela wena mama wami, ngenzela wena sisi wami, ngenzela wena gogo wami. Ukuthi ziqoqe. Ngoba ngempela niphumile manje sandleni. Kodwa kulungile, asambeni. Ngivule la incwadi yabaseKorinte bokuqala. Isahluko u14. Ivesi u34. AbaseKorinte bokuqala isahluko u15, ivesi u34. Abesifazane mabathule emabandleni, ngokuba kabavunyelwe ukuba bakhulume, kepha mabazithobe njengokuba usho njalo umthetho. Uma-ke bethanda ukufunda utho, mababuze emadodeni abo emakhaya, ngokuba kuyihlazo ukuba owesifazane akhulume ebandleni. Ivule nawe mntana sekhaya, nawe gogo, nawe mama, Bishop, Mfundisi, ivule nawe uzibonele. Umdali uthi kuyihlazo ukuthi wena ukhulume ebandleni. Bese uyovula ke incwadi yesambulo sesibili, ivesi u20. Lithi iBhayibheli, umuntu wesifazane oshumayelayo, utikilayini, unondindo, uJezabeli, isifebe, unonkiroyi, unontoronki. Nkosi yami, akumina njalo. Kubhala uJezabeli la. Sengichazela igama elithi uJezabeli lisho ukuthini. Lalela-ke 20. Kepha nginalokhu ngawe ukuthi uvumela owesifazane uJezabeli ozisho ukuthi ungumprofetikazi. Nina enithi ningabafundisi, enithi ningabaprofetikazi, enithi ningabavangelikazi, nizifebe, ningoJezabeli, ningonondindwa, ningononkiroyi. Akusho mina, lifunde nawe. Afundise, adukise izinceku zami ukuba zifebe. Yezwa? Wena mama ofundisayo, wena sisi ofundisayo, oshumayelayo ebandleni wena, ufundisa abanye abantu besimame la abakulalela ubufebe njengawe nje obuyisifebe. Ngiyaxolisa-ke bafowethu. Mangabe nithi ngiyanithuka, I'm sorry, kodwa akusiyimi. Zivuleleni nani nibone ukuthi lento engiyikhulumayo angeke nithole yini eBhayibhelini. Sengathi umdali anganivula amehlo, anivule ingqondo, nibone iqiniso njengoba linjalo. Yekani bantu besimame, ngoba maningakiyeki lokho nizohlangana nenkinga manifike emathuneni. Yekelani ukushumayela emabandleni, ubufebe lobo. Ngiyabonga.